asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayika ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mokuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMagwiyane uMagwiyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu sichushisane sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu ikuphi laba abakade behamba khona ngoba ukuhamba kwindlela yesintu bafowethu kukhiye wokuvula yonke iminyango odinga ukuthi ivuleke phezulu kwempilo yakho mina ke insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombi siyamncumela insizwa siyamkhomba isona esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovisa avuthula ngoba sigcwele amabede Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe kankane lakha lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba ngomjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca hayi bafowethu kuhlala kuyintokozo nje kumina ngiyimpunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV sizochushisana nje kwezinye zezinto ngingakangena esihlokweni bafowethu Ngiyacela mbukelo wempunga yesintu TV wena ongaka-subscribe ukuthi usubscribe kwi-channel ethu enkulu. Ukusubscribe akudli imali, akudli idatha. Kodwa kwenza ukuthi wena njenganombukelo wempunga yesintu makukhona umfanekiso oqoshiwe omusha esiwufakayo ukwazi ukuthi ufike kuwena usashisa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu ukuze i-channel yethu izokwazi ukuthi ikhule kakhulu. Uma kuukuthi futhi impunga yesintu uyayidinga inombolo lezo ozibonayo ishayele kuzona uzohlala nawo phansi emphilandaba uma kuukuthi emphilandaba uyabona ukuthi kukude ngoba sila kwaZulu Natal la sikhona eThekwini enkabeni yaleTheku uyakwazi ukuthi wenze uhlelo nempunga yesintu ngokocingo nixhumane ngokocingo Namuhla bafowethu ngifuna ukuthinta isihloko esibalulekile kakhulu Kungenzeka mhlambe singabaluleki kuthina sonke kodwa ke kusasa laziwe mhlambe omunye umuntu uzothola ukuthi wake wabhekana nalesimo engizokhuluma ngaso Kunomuntu bafowethu okathi mina sengihambile kakhulu ngifuna usizo kodwa usizo ngilitholi Ziningi izinto ezenza umuntu aphume ekhaya ahamba ekufuna usizo Ngizokhuluma ngento efanayo ukuthina sonke Umuntu nomuntu kuyenzeka uthola ukuthi udinga impumelelo empilweni ayiphilayo Abaningi impumelelo bathanda kakhulu umsebenzi abantu Uthola ukuthi umuntu ufuna umsebenzi ufundile waqeda umefunda futhi akafundanga into eyodwa wafunda izinto eziningi ezahlukene ngoba efuna ukuthi abe inyama uma efaka isicelo somsebenzi kube lula ukuthi umsebenzi awuthole kodwa kwenzeke lutho namuhla kunomuntu othi mina sengibahambe bonke abantu abaziwayo laba uphatha umuthi nabaziwayo ukuthi usizo bayakwazi ukumnika umuntu kodwa mina ngisizakali namuhla ngifuna sibuke izinto ezingenza ukuthi wena njenganomuntu ulihambe lonke likaMthaniya uze uyofika eSwazini imbala ufuna usizo kodwa ungasizakali namuhla kunomuntu othola ukuthi usekhathele ukusukumela impilo yakhe ngoba kasizakali webafowethu uyabona lesimo lesi okusona mbukelo wempunga yesintu ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu
abakulesimo engikhuluma ngaso uthola ukuthi umuntu usehambe wahamba umsebenzi akawutholi. Mina ngeke ngabhekana naleso simo. Izinto zike zanzima. Angifuni phela ukukhuluma amanga, kufanele ngilikhuluma iqiniso. Kufanele ngithi mangifika phambi kwenu ngizokhuluma into eyenzakalile kumina kufanele ngiyikhulume. Mina ke kwasinda kakhulu. Kusinda kakhulu kumina kodwa akusho ukuthi umsebenzi anginawo ngoba mina umsebenzi angifuni ukukhuluma amanga. Umsebenzi nganembe ngabe kuwuthola oqala engawuthola. Eminye ke landelayo bekade sengiyithola impela inhlanhla bengiba nayo. Kodwa manje bengithi noma ngisebenza kodwa ngibona into engidonsa kanzima la. Ngidonsa kanzima la ngibona ukuthi izinto azihlangani izinto. Uyabona? Ngihambe nami ngiye kubantu. Mangifika afika ngihlolela umbhedo ngibona ukuthi ayikho lento angihlolelayo nalomuntu. Ngidlule ngiye komunye. Afika ngikhulumele into futhi naye ngayizwa. Uyabona? Nami bengibahamba abantu bafowethu kakhulu, bengibahamba kakhulu ke mina abantu futhi ke mina ke okwami bekunzima kakhulu ngoba nomuthi bengiwuthanda sterek. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kufika ikhehla ngangakabaziko oshembeke mina ngoba mina angizalwanga amaNazaretha kodwa amathongo akithi wona angithanda angikhombisa ushembe noshembe wangithanda. Ngiyakhumbula ngathi mase sengibuka kahle manje mangibuka amafoto ngithi nanti lekhehla kwakuyinyanga yezulu. Mangilibona lekhehla ngavele ngaguqa. Mangiguqa laselingibuza lathi wasebenzisa imithi kangaka konakelephi. Ngathi mina ngifundile kodwa umsebenzi angiwutholi. Lathi lekhehla uzolala namhlanje uyothi uvuka ngakusasa konke kobe sekuthethiwe. Mangiyihlaziya lenkulumo la ngikaze ngizwe lenkulumo le. Nami futhi indlela engenze ngayo kwangidida ukuthi hayi man bengiguqelana kodwa bengikhombisa inhlonipho. Ngasitshela lo ngoba ngumuntu ke mina ohloniphayo. Ngathi bengikhombisa inhlonipho. Kodwa manje kungani lekhehla ngithema ngikhuluma kulona ngangasho ngathi imkhulu, ngathi inkosi yamakhosi. Uma sengiyinazaretha sengiyalibona lekhehla emafotweni. Inyanga yezulu. Sengiyasho ngithi nanti lekhehla lengibuza. Uma sengilalela ulimi elalilikhuluma sengiyabona ukuthi hayi ushembe ngempela. Uyabona lo nto? Ngisebenzisa imithi. Kwahamba isikhathi ke nganikela kwashembe. Ngabe sengiwuthola umsebenzi. Ngathola umsebenzi kamasipala weThengo. Le ngawuthola khona umsebenzi. Yilapho le ngaqala khona into zami zavuleka. Inhlanhla yami mina yavulwa ushembe, inhlanhla yami. Ngithi angikusho lokho ngoba kwavuleka izinto kade nginikelile kwashembe. Asiqhubekeke. Angani sengutholile umsebenzi. Uma ngiwuthola umsebenzi ngasebenza kahle nje kamasipala. Ngaganwa ngoba amakhehla ethi angigani lo msebenzi angiphele kona ukuthi angigani. Ngingenze enye into. Ngawalalela lapho ngakwenza lokho. Kodwa mangiqhubeka manje nempilo izinto zanzima kakhulu. Ngiya la ekutheni kunomuntu osehambe isikhathi eside ehamba abantu kodwa izinto azenzeki. Nami ngabona ukuthi phela manje kunzima manje abantu sengibahambile kakhulu kodwa manje izinto aziyila ngifuna ukuthi ziye khona. Ngase ngibona enye insizwa yangakithi. Yabe singiyalela enye insizwa yanginikeza inamba yathi nayi inamba ufonele lo muntu lo. Mhlambe lo muntu lo uzokusiza lo muntu. Ngayifonela lensizwa. Lensizwa ngikhuluma ngayo engangiyifonela kwakade kuyinsizwa yakaphewa eke yafika la kwimpunga yesintu. Mawubuka imfanekiso eqoshiwe ikhona la. Ngayifonela lensizwa sahlangana nayo. Ayimasihlangana nawo futhi yabona uma ungibuka uyabona ukuthi lensizwa le ayikho into wrong kuyena. Kodwa mase sihlala phansi ngikutshela mina ukuthi hayi man. Ungabuki mhlawumbe ukuhlanzeka kwami kodwa manje mina angijabulile mina kunezinto engifuna ukuthi zisetheke ezingasethekile. Sengihambile nami kakhulu bafowethu. Lensizwa akaphewa yathi hayi kulungile. Ngizokulekelela yabe singinika izwasho. Ngikhumbula kahle nginika izwasho zambili. Manje nginika lezwasho lezi ngahamba ngakuzisebenzisa. Ngathi ngisazisebenzise nje insuku ezintathu. Ngabona ukuthi hey lezwasho lezi impela zinhle. Ngabona nami ukuthi namaphupho ayacaca kamnandi impela aqhubeka nje yonke into. Kodwa manje entweni engifuna zilunge ayikakabibikho elungayo njengamanje ngoba
lezwasha nginikeza zona wathi ufuna abantu bami bakhulume. Ngathi ngisazisebenzisa kanjalo seziye kupheleni. Wavela ngifonela wathi kufuna sibonane. Sabonana nangempela mefika uthi kufike amakhehla. Ngithi amakhehla kuphi? Uthi amakhehla akho. Athe ngingaphinde ngikunike lutho. Lokho engikunike kona kwanele. Ngathi mina hawu yazi nalesaswasho sesiyaphela wathi uthe nje ngingakuniki lutho. Lamakhehla athe ngingakuniki lutho. Ngathi mina le ndoda le kushuthi isiyangibalekela. Lapho siyaqhubeka siyaxoxa. Ngezinye zezinto siyaqhubeka nje siyaxoxa kodwa ayinginiki lutho. Sibonane nayo sihlale phansi sixoxe. Senza ama video kodwa ayinginiki lutho. Ithi kwathiwa ngingakuniki lutho. Bese ngithi mina okay la kushuthi kufuna ngithola omunye umuntu ngoba phela manje anginaswasho mina kanti ngifuna ukugquma ngoba umuthi vele basebewuvalile. Bese ngihamba nenye insizwa. Mangihamba nale insizwa le iya komunye umuntu oyisizayo. Bese nami ngifike ngithatha iswasho. Mangisithatha leswasho bese ngiyasebenzisa. Ngalala sengathi ngifile, ngangaphupha lutho. Ingiphathe kabi lento mangivuka ngakusasa. Ngihambe ngiye etohweni, ngangisatohoza kwenye indawo ngapha ngase morning side. Ngitohoza lapho. Mangihlele esihlalweni sami edeskini la bese ngifikelwa isithongwane. Ngivele ngizumeke, mangizumeka sengiziphupha manje ngithatha le bucket elineswasho. Ngiyanqamula ngiye bathroom ngafike ngasichitha sonke. Maqede ngaphaphama. Mangiphaphama ngithi hawu yini lento engiyiboniswayo. Mangifika endlini into yokuqala engizoyenza ngoba leswasho ngithema ngisebenzisa. Angizange ngize ngiphuphe ngivele ngalala ngathi ngifile. Ngasithatha nebala mangifika endlini ngasichitha leswasho. Mangisichitha leswasho ngalobo busuku engathi mangilele ngaso ngaphupha ngihlanganise sami iswasho sokugquma. Ngavuka ngakusasa ngaxoxela uphewa wathenza njengoba. Nangempela ngahlanganisa leswasho ngagquma. Aqala amaphupha amabuya. Le ngiyakhona umbukelo wempunga yesintu ngale ndaba engiyixoxayo ngiyekutheni. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uhamba uye kumuntu ngoba naku uyofuna usizo. Kanti abantu abadala bakuwena bafune ukusizwa. Bafuna ukuzenzela bona izinto. Kwesinye isikhathi uhamba uye kumuntu uyofuna usizo ngokubuka inkinga kuwena. Kodwa ngokungaqondi ukuthi le nkinga kuwena akuyona yakho inkinga yethongo. Bese wena uya kumuntu othandwa wena. Kanti ithongo wena limthandi lo muntu. Uzokhumbula ukuthi kukhona inkulumo ehleze siyicula sabelaphi bendabuko. Yokuthi nanoma ngabe yinini mawuthatha isinqumo sokuya kumuntu uyakohlola noma uyofuna usizo bika kubona abantu abadala ukuthi nginohambo engifisa ukulithatha oluya kusibanibani. Ngiyacela ukuthi nihambe nami ngofuna usizo. Okanye wokwenza kanje. Ocela kubantu abadala ukuthi bakukhombise umuntu ozokulekelela. Ngoba abantu abadala ukugula okukuwena nenkinga kuwena inkinga esuka ikubona. Uma kuukuthi wena njenganomuntu umsebenzi awuthola okanye inhlanhla unayo umsebenzi. Inhlanhla ngeke uyithole kwimpunga yesintu ozoza kuyona. Kodwa impunga yesintu yona izokunika umhlahlandlela wokuthi ithongo lakho ekuyilona eliphethe inhlanhla yakho likwazi ukuthi likunike inhlanhla yakho. Inhlanhla yakho ayikho kumelaphi wendabuko. Kodwa inhlanhla yakho isethongweni. Kuyenzeka ke bafowethu uthola ukuthi umelaphi wendabuko uyayiphatha inhlanhla yakho. Uyiphatha kanjani? Uyiphatha ngokuthi mawufika kuyena uzongathola inhlanhla yethongo lakho wazalwa nayo. Akunikeze yakhe inhlanhla azokwakhela yona. Lapho ke kusuke sekukhona nezilwane ezithile nemimoya emibi ethile khona. Kodwa umuntu ozokunikeza inhlanhla esuke ethongweni uzokunikeza izinto ozothi mawuyisebenzisa kube ukuthi ihlanze ithongo lakho bese iyalikhuthaza ithongo lakho ukuthi likunike lezo zinto. Uyabona njengoba uhamba nje bonke abantu ufika uthola usizo lapha uthola usizo lapha uthola usizo lapha ungasizakali. Ingoba abantu bakho abafuna ukusizwa yilabantu wena ohamba uye kubona. Into ekufanele ukuthi uyenze thola izibani zibe mbili.
ikhandlela elimhlophe nekhandlela eliyelo ubuze kubantu abadala ukuthi ngahamba kangaka ngifuna usizo kodwa usizo ngangalithola kanti mina ngizosizakala kuphi ngiyacela ukuthi ninginike nini umhlahlandlela ngoba abantu abadala banehlo elibanzi kakhulu labantu esibethembayo nesibathanda kangaka ekuthiwa basiza abantu inkinga yabo akubona bonke abahlambulukile nabafanele ukuthi bathinte okanye bengamele amathongo ethu wena uzokhetha umuntu uhamba uye kuyena kanti usebenzisa izilwane uthola ukuthi laba abanye abantu abaya kuyena bafike balithola usizo awaba amathongo vele nawo wahlambulukile ayezwana nezilwane mhlambe nawo ahamba emhlabeni eziphatha izilwane kodwa wena lakho ithongo alizwana noma ngabe yini mina umkhuluphe wayenginikeza isiwasho nje sihle kabi ngoba ngasibona ngokuthi sisebenza amaphupho siwaveze kodwa ngoba abantu bami abathanda ukwenzelwa iyona into enza ukuthi bavele bamvale wafika kumina wangitshela wathi nje bathe ngingasakunikeze lutho mina yikho into ophewe kade eqhubeke nginikezana ngoba wayehlonipha ithongo lami ngaze ngasho ngathi ngiyamthanda umelaphi wendabuko okwazi ukulihlonipha ithongo lomuntu kunaloko makwenzeke bona into ethile efisa ukungisiza wayethi ukuhambe uthola into ethile nento ethile nento ethile ngilihlanganisele mina ngoba yena abantu abadala bafika kuyena bamtshela ukuthi cha kwanele manje na kuyabona ke wena umuntu othola ukuthi usuhambe lonke izwe leli kungenzeka ukuthi wena abantu bakini bafuna ukuthi uthole ulwazi bese uyazenzela ungathintwa umuntu ngoba nayo lena yokuthintwa bafethu ijulile kakhulu mina kukhona enye insizwa yangithatha lensizwa lena sahamba saya emanzini masiye emanzini nalensizwa afika ngifake emanzini mina ngakazi lutho ke ngalento abantu abadala ngoba akuyona into mina ike enhlelweni zami lento abantu abadala into lena kodwa eyangihlupha yavala izinto zami ngoba konke lokhu ngikubona ngoba abantu abadala sebelo befika kumina bezikhuluma izinto ukuthi kukhona into eyisiphiwe khona kumina mayingithatha lensizwa ngithatha ngisemanzini yafika ngifake emanzini kodwa ngezwe ngayo ithi kufika ikhehla la kubo la ithethisa lathi uyazi ukuthi ubani lo kade umfake emanzini qala phansi kumbize nihambe naye afika zingenele yena ngoba amakhehla kubo ngenkathi ukwenza lokho kade ukwenza awazange asondele ngabona ngase ngimtshela ngithi yabona ke lento yakho ongaganwa iyona lento enza ukuthi amakhehla ami angasondeli ngoba isigaba okusona asikuvuma ukuthi ungathinta mina wayibona lonto asikuvuma ukuthi ungathinta mina ngoba mina ngihamba namakhosi amakhosi awayekade futhi nawe phelele eganiwe amakhehla ami ngihamba nawo upheshe wena abafazi abawu7 upheshe uthumbula tshatsha babe babili umkhulu umdumo wayeyedwa uyabona nalabo abanye ovaphi laba bangale nabo babeganiwe manje nake ngeke kukwazi ukuthi mina ngizohamba ngekumelaphi wendabuko owumfana fa bese afike aphathe mina engamele amakhehla kimi ngeke vele ngisizakala izinto ezinjalo bafowethu nodadewethu othola ukuthi zenza ukuthi singasizakali ihlukile kakhulu lento isabalele kakhulu lento ungaya kumuntu obasizayo abantu basizakale kanti lawo mathongo abo iwona nothando ukuthi vele kufanele basizakale wena wakho ngesizathu sokuthi ayazigqaja afuna ukuzenzela izinto bese ufika ungasizakali ayikho ke into edlula ukuthi wena njenganomuntu uphahle ubuze kubantu abadala ukuthi mina ngizosizakala kanjani ngalifuna kangaka usizo kodwa ngangalithola kanti konakele kuphi bazokuphendula abantu abadala futhi bazokukhombisa umuntu ekuyena ozokwazi ukuthi akulekelele ngendlela ekufanele ukuthi akulekelele ngayo ngoba bafowethu nodadewethu sihamba kangaka nje singasizakala asizinzi kwesinye isikhathi la esifuna khona usizo ngoba kuyenzeka abantu abadala bakuyalela umuntu ozokulekelela kodwa wena ufuna izinto zilunge khona manje ufuna izinto zilunge kusasa kanti hayi ngoba kufanele izinto zilunge kusasa abantu abadala nabo bayalungiselela ngeke uthi ufuna umsebenzi abantu abadala usuthola umsebenzi nje unga-applyile kufanele ukuthi uapply
kube ukuthi abantu abadala bayakuphendlela la ufake khona isicelo somsebenzi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthi uapplyile ndawo kodwa abantu abadala bakufunela umsebenzi ngokuthi mhlawumbe bakuxhumanise nomuntu othile ozokufaka kulona lelo thuba. Manje abantu abaningi bajaha kakhulu ukuthi basebenzisa imithi kakhulu ukwenza izinto, basebenzisa izwasho kakhulu ukwenza izinto. Kanti inhlanhla zethu thina njenganabantu abampisholo zincike emathongweni ethu. Kwesinye isikhathi akudingakali nokuthi nje uzuthola iswasho esithile, akudingakali nokuthi uzuthola amanzi athile abusisiwe, akudingakali nokuthi uzuthandaze, kodwa kudinga ukuthi umsamo wakho kube ukuthi uthakasile, umsamo wakho kube ukuthi uhlanzekile. Ngoba bafowethu makuhlanzeka umsamo yonke into isuke iqondile. Mina ngikutshela isiminya mina. Uma nje umsamo wakho kuyiwona ohlanzekile, uqondile, awudingi nokuthi uzuthandaza insuku zonke. Mina nje ngithandaza insuku zonke mina. Mina ngifuna phela ukukhuluma amanga bafowethu, cha. Mina kangiyona leyo nhlobo ethenga amehla abantu, mina ngithandaza nje insuku zonke. Mhlawumbe ngesonto ngiyathandaza kanye, mhlawumbe ngithandaze kabili bese ngihambe ngoguqisa abathini. Lokho nje kukuhlambuluka kumina bafowethu, okuthi nje angifuni ukuzenza ungcwele ukuthi izikhathi zonke zokuthandaza ngiyazigcina, cha, angifuni ukukhuluma amanga. Kuyenzeka nje mina ngiguqisa abathini. Kwesinye isikhathi ke ngithandaza ngoba ingane yami isisho ithi baba asithandaze. Bese ngiyashaya ukuthi lo mntwana kusho ukuthi kukhuluma abantu abadala ukuthi ake siguqe. Nakhona hayi uma izongitshela namhlanje nakusasa hayi ngigcina ngibona ukuthi cha, ngithi hayi sokuye sithandaza. Okanye ngithi thandaza. Ngoba manje mina ngizwani nokwenza into eyodwa kaningi, hayi ngizwani naloko mina bafowethu. Cha, ngithi ake ngihlambuluke nje. Awukuthandaza nje bafowethu, cha ngifuna ukukhuluma amanga, ngiyakwenza kona kodwa hayi njalo. Angifuni nje ukulongisenza ungcwele ukuthi ngoba nako ngikholwa mina ngithandaza insuku zonke. Hayi ngeke bafowethu, ngeke phela uthandaza insuku zonke. Uthini uma uthandaza insuku zonke? Hayi mina ngithandaza insuku zonke. Manje nake bafowethu kuyenzeka uthola ukuthi awusizakali ngoba abantu bakho abakwembethe abathandi vele ukuthi lokuhamba abantu. Wena ukube nendlela ukuzixhumanisa nethongo lakho, uthole izibani uphahle, okanye ucele kumzali kuke kushisa impepho ekhaya, ucelelwe ekhaya emsamo, ucele kubantu abadala ngoba inhlanhla yakho vele iphethwe abantu abadala, ayiphethwe umelaphi wendabuko. Ubona awusizakali nje ngoba wena ukhohliwe umsamo wakho, ukhohliwe ithongo lakho, ukuthi ithongo lakho yilona elukhiye wempilo yakho, ithongo lakho yilona elakudala, ithongo lakho yilona eliphethe konke kwakho. Kodwa wena uhamba uye kumelaphi wendabuko ukuthi akakuvulela inhlanhla, khohle ithongo lakho, kanti ithongo lakho yilona eliphethe inhlanhla. Yingakho ke nomelaphi wendabuko ezothi esuka avela kuthwalisa, ivuleke manje inhlanhla. Umelaphi wendabuko uzovela kuthwalisa bese ubona izinto zihamba kahle, kanti akuvulekile inhlanhla yethongo. Ithongo livele lahlehla kwasondela izilwane lezi azokuvulela ngazi inhlanhla. Hambe ngemoto enkulu bakuncoma abantu. Emva kwesikhathi bese konke lokho kuyashabalala ngoba vele kwangeyona inhlanhla yethongo, kwakuyinhlanhla yezilwane. Liyahlehla phela ithongo. Uma wena uzobeka ithemba kakhulu kumelaphi wendabuko, umelaphi wendabuko uyena oyithemba lakho, ithongo lakho aliselona ithemba lakho. Yebo uyabahamba belaphi bendabuko, uyababala impela bazibabe yisho umuthi awusizakali. Ithongo lakho lona uke wacela yini ethongweni? Ngoba phela bafowethu umoya kumelaphi wendabuko awufike nje umcela umelaphi wendabuko ukuthi mina ngiyacela, ngicela ukuthi mina ngikwazi ukuxhumana nethongo lami, ithongo lami likhulume. Webafowethu akusona sonke isikhathi la kudinga ukuthi khona uma uye kumelaphi wendabuko phuma nesijumbane esithile esinento ethile ozofika uyisebenzise, cha akungaphumi nje nesijumbane, phuma nolwazi. Ulwazi luyikona konke. Yabona njengoba ngikunika nje umbukelo wempunga yesintu ulwazi okuwukuthi wena usuhambe kakhulu awutholi izibani zibe mbili ozofika uzishise wena la uhlala khona, okanye uhambe uye ekhaya uxhumane nalowo muntu oyinhloko phakathi kwekhaya afika kushisela impepho nje, kubuzwe ethongeni ukuthi umntwana wathi efundile umsebenzi wangawuthola kanti konakele kuphi. Bazophendula abantu abadala. Nami ke bafowethu akekho umelaphi wendabuko emva kwaloko engangihamba.
kunaloko ngangithi mangimhamba ngoba phela mina nganginalo uthando bavele bafike bangiphuphele nje kwathi ke kusuka ke kumina bafowethu kwavela amaphupho ngathola ukuthi hayi abantu abadala angibongile ekhaya ngase ngithenga intondolo ke enkulu ngahamba ngaya kobonga uyabona mina sengidhluphe mina ngemithi yonke lento ngadhlupha yonke lemithi kanti lutho indaba ayikho lapho indaba ike kutheni ithongo lakho fuze fulele langigona langikhulisa langikhanyisela ngangalibonga ngabe sengihlaba imbuzi ngalibonga ithongo kusukela ngalelo langa ngilibongile ithongo yila ngaqala khona ngayibona indlela eyaphambili amakhehla ngixoshisa emsebenzini ngaxoshwa kodwa ngangaba nankinga nje izinto zavele zazinhle kakhulu ke kunaqala nakuba kade ngisasebenza yabona uma yena ngisebenzi nje kumanje kuyenzeka nje ngibambe lelo toho ngibambe lelo toho lelo nalo futhi hayi ukuthi ngizohamba ngiye khona ngivuke ngiye khona ekseni lokho ngiyona engishaka kakhulu leyo nto engisho ukuthi bafowethu mawulungisa kahle yonke into yabantu abadala umsamo uqonde yonke into eyicala nekhalelekayo emsamo uyilungisa iqonde ayibafowethu ngeke uzohamba udlala abantu ayibafowethu ngeke uzohambe noyedwa umuntu uyohamba nje phela uye emntwini ngoba naku kukhona lokho okudingayo njenganami mina abantu abadala bathema befika kumina bafuna impande yogogo bathi ngizoyithola kumazibuko ngayithola uma nje amakhehla nawo afune yawo impande ngizoyithola kuyena futhi umazibuko izinto ke mina ezikhulunywayo kumina ngivele ngizicabangele nje naye nganitshela futhi ngitshela kahle mina ngithi mne wethu mina akukhulunywanga lokho mina akukhulunywanga lokho koze kukhulunywe lokho nje kwempanda amakhehla into efike kumngami leyo bayikhuluma kunkosikazi ngathi mangihlaziya ngabona ngathi hawu kunje ngase ngibona ukuthi nako kuyakhaleleka manje bafowethu ayikho into edlula umsamo wakho ayikho into edlula ithongo lakho kuwena osuhambe kakhulu akulibuza ithongo lakho okuwukuthi mina ngangasizakala konakele kuphi ucele kulona ithongo lakho kube yilona olenza ithemba lakho ngoba ithongo lakho ilona elikuzalayo ithongo lakho ilona elazi konke ngempilo yakho ilona oyothi noma usuhambile emhlabeni bese lifike likugone awukubuze kulona ukuthi konakele kuphi ngathi ngifundile umsebenzi ngangawuthola kanti mina ngone kuphi kungabe ukuthi futhi mawucela kulona ithongo lakho ucele nje usuku olulodwa ngakusasa usucela enye into mawuphahla naleyo nto kumele ukuthi silungise bafowethu musu ukuthi mawuphahla namhlanje ucela imoto ngakusasa ucela umfazi ngale kwakusasa ucela uma uwisihlahla ushaya endaweni eyodwa kaningi ushaya endaweni eyodwa sizisiwe awuthi mawuwisihlahla ufike ushaye la ushaye phezulu ushaye ushaye endaweni eyodwa nakubantu abadala mawufuna ukuthi into iphahlelayo noyicelayo ukubona yenzeke khuluma into eyodwa bangakutshela abantu abafika emphelandaba umuntu sike simtshele thina simnika ikhandlela sithi uzophahla ngale khandlela izinsuku eziyisikhombisa ukhuluma into eyodwa izinsuku eziyisikhombisa hayi bafuthi angageqa amagula ngoba ngemuke uma kuukuthi mhlambe khona okunye nifisa ukuthi sikuthinte kulomfanekiso oqoshiwe noma kukhona umbuzo ungabuza khona la kuma comment section ngiyacela kuba futhi ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga